bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Sekuputshika imibiko ngokwethuka ekomphakathi umelaphi wendabuko ophinda hola ibandla ekuphileni ministries onebe idamu elisemzini wakhe Midlovo njengoba ezoba nenkonzo enkulu ngo-October mhla zu-30. Ngibingelele ngiphinde futhi ngamukele kule channel ehamba phambili kezo mina ngumfeza uNtuthu ngakhumalo bathi ila sibona amagumede mhlambe mawuthi usemusha la iKhanzo phinde ngicela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke. Sekuputshike imibiko ngokwethuka komphakathi umelaphi wendabuko waphinda hola ibandla ekuphileni ministries onebe idamu elisemzini wakhe Midlovo njengoba ezoba nenkonzo enkulu ngo-October ngo-30 lapha ngo-2022 uthole ngemithombo engashaya iceleni ukuthi uzamo kwakhe uKing Bhaka nzama umatasa enokunweba leli damu okwaduma ukuthi lihlala uXamu usabisa abantu endaweni. Uma ekhuluma lapha neinkundleni zokuxhumana uveza ukuthi inkonzo enkulu ezoba nayo lapha kuzobe kulasha khona abantu mahala. Umthombo wesoleze osondela lolu daba nokungumakhelane kaKing Bhaka Midlovo lapha uveza ukuthi kumanje selunetshiwe likhulu idamu kulezi zinsuku umatasa nokunweba liba likhulu idamu lakhe. Ubike ukuthi basamangele ukuthi kwenzakalani njengoba ememezela ukuthi kuzoba nenkonzo maduze khona eyokunweba idamu ngale ndlela asiqondi ngoba akasichazeli umuntu lapha. Sibona ngomshini nje olokhu umatasa ulunweba idamu kulikhona impela nokubuza ukuthi kwenzakalani ngoba idamu lingaphakathi emzini wakhe lapha. Kulula ubuza izindaba zemizi yabantu kusho lapha umthombo osondela lapha nesoleza lapha. Omunye umthombo uveza ukuthi kuleli damu kunoXamu okuvamise ukuthi kungene kulona uXamu omkhulu nosabisa abantu endaweni. Uthe sekuke ekwakhulunywa kakhulu ngendaba loXamu ovamise ukuhlala esangweni kubo kaBhaka lapha abantu bagcine beshintsha indlela agcine lapha usubonakala yongene edameni. Uthinte lapha uBhaka uvumela ukuthi uzoba nenkonzo enkulu ngomhla ka-30 October lapha kuzoba kunenkonzo enkulu ezomanjela lapha ngabantu abaningi ngenxa yokuthi umelaphi wendabuko lapha uyazi abanye abantu balapha ngokubayisa emanzini lapha njengoba ke kuzobe kuyinkonzo izophinde lapha abantu mahala ngalolu suku. Ngasekhaya ke ayikho imfula emkhulu engakwazi ukuyisa kuyona abantu ingakho nje enze leli damu egcekeni ukuze akwazi ukulisebenzisa ukulapha abantu lapha. Le damu ke akalinwebi lapha kodwa uyalihlanza ukuze abantu bangene emanzini ahlanzekile njengoba engekho ohlala eligadile idamu ekhaya enzela ukuthi noma ngabe ekukhona uphose amabhodlela kungalimali abantu uma kwenzeka kukhona ofuna ukulasha ngokuyisa lapha emanzini. UkaXamu ke yena chaza ukuthi wakusho nasekuqaleni ukuthi akazi awubone lapha uXamu okuthiwa mkhulu lapha uhlala edamini. Chaza lapha ke uKing Bhaka lapha uzama kwakhe umfokanzama. Bafethu izona indaba esiniphathela zona namhlanje mhlawumbe nakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ake sihlangane futhi ku-comment section siqede khona le ndaba. Ningakhohlwa ke ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke bese nangilandela futhi ku-Facebook @RedNkenzo. Nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.